Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusuka inhlokomo enkundleni zokuxhumana kanye nakubathandi bomculo wonke eNingizimu Afrika. Emva ukuthi ke umsakazo esikhondla uKHOZI FM luthela dedela ke iTop 10 la kusuke kudidele khona ingoma ezo-10 la usuke kunikwa khona umlaleli nomthandi womculo eNingizimu Afrika ukuthi ke yena ke avotela ingoma ke ayiqukayo ukuthi kube yiyona ezodla umhlanganiso kwi-Summer Song of the Year. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Manje ngokuqala isijournal kazi, you are welcome. Igama lami ke ngosibonga konke wakandwandwe. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Hey bafethu ke kumnandi kunjeyana isama ifikile uDisemba abantu bajabulile. Kanti ke ukubajabulise kakhulu abathandi bomculo ukubona ke ingoma ezithile ziqokiwe ezizomela amabhinqa lapha emncintiswaneni weSummer Song of the Year osuke kudlalwa khona ke izingoma zeDDL. Bese ukuthi ke le votelwe kakhulu kube yiyona ezodlala ngomhla ka 31 kuDisemba makubumbana nje ihora le-12 ebusuku. Kanti ke abantu abaningi into ebajabulisile bafethu bajabulisa ukubona ke izimbangi ezimbili zitholana phezulu ezikaMaskandi UKHUZANI Mpungose kanye noMthandeni Manqele iGCOKAMA ELISHA. Bekade ke isilokho zifunana le zimbangi kodwa ke zingatholani. Bayasho ukuthi ke kulokhu ke njengoba bebehlezi bephikisana ukuthi omunye uyinkosi kaMaskandi kanjalo nomunye uyinkosi kaMaskandi. Bajabulile ke badlulisa amazwi ahlukahlukene ukuthi ke sizoke sibone ukuthi kazi ke iyozala nkomoni kulokho njengoba ke niqhathwe nobabili. iGCOKAMA ELISHA liqokwe ngengoma yalo ethi amageja. Kanti ke uKHUZANI Mpungose yena uqokwe ngengoma yakhe edla ubhedu kulezi insuku ethi ke ijele. Abantu ke abaningi bahambile bawudlulisa ke ukujabula nokwenama kwabo lapha einkundleni zokuxhumana. Ngakho ke noma ngaso ke lesenzo sokuthi ke ekugcineni izimbangi ezimbili sezize zatholana. uKHUZANI uhambile wayobhala lapha einkundleni zokuxhumana washo ukuthi ke wahleka wasethi ke uyafisa ukwazi ukuthi ke njengoba iGCOKAMA ELISHA belihlezi limbalekela emncintiswaneni kuma competition phecelezi lingayingeneli kulokhu ke kazi lizophuma kanjani. Kanti ke iGCOKAMA ELISHA livele laphendelwa ukuthi livele lifake nje ama emoji aphelayo ngensini lapho livele layihlekela khona la ngabhala lutho. Kanti ke bafethu abalandeli bamaskandi bajabulile kanje kungasiza kuphela ke ingoma zikaMaskandi ethe zaba kuloluhlu ukungenela uTop 10. Kanti ke angazi ukuthi wena luthini uvo lakho. Mina ngintathele ka YouTube angivele ngiyiqede khona lazi vele siqede le ndaba khona lapha kwi comment section. Nawe ke uzodlulisa uvo lakho ukuthi ke ngabe luthini njengoba izimbangi ezimbili futhi ke ithandwa kakhulu zitholane phezulu uthi wena ke iyipi ezodla umhlanganiso. Kanti ke sokhumbula ukuthi nangonyaka ophelile kwaba ingoma kanti encane eyathi yahamba yaqekeleza phambili ngamavoti. Kanti ke mina ngiyaphela la ngintathele ka YouTube.